Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Hayi bakwethu ayingcono lensizwa. Hayi udira wayekhona emhlabeni. Hayi wayekhona Shembe hayi. Yiyo omunye umuntu lo. Buka nje bampitshene kanjani. Akasasho nje ukuthi nganizama ngokulayini umuntu ayengikudlowe mina kuphumela eceleni ngoba sengimdala nishuthe nje kahle. Akasalela ngomuntu wenkulunkulu afutaza nje konke. Inkonile umthathu wendaba nansi inkonile lapha phakathi kwey'ngane zonke iyabazala bonke abantu abalapha. Futhi wazi wathi impela ukuze ngikubona ngimisele ngokunyakaza ngifakele esenta. Hayi siyambonga udira bakwethu indlela inde. Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo.